Oh, lo msako kuna loko. Kwakuyikhala athi mntakazi. Hawu ngoba Bolo jana futhi. Swal. La imali ayikhipha u200 yayibona uthi cela ngiyeke isitshwala. Ngiyeke awuthula ubuke kade. Wamba nobaziya ngizama nomama. Wamba nomama. Obuma wakho. Awuphelela mama. Phela mama ekhaya yabona umama oyophela lo mama ufuna ukwakha umuzi wendoda yakhe umama ngempela awuthi ngomlilo umbhoko hayi umuzi kamama umyeke noma mningi hayi awume baba yabe zibhabha ayijwalele yes ya manaka ngale silisi ya ngale mlo baba kithi kunjani bothi ayaphela kulubiyala ya Saita, lagi tenang di aja dong. Awasapun kau cai wes tu. Ya kalau betul betul pikiran dosanya lah. Saya ada pun, bumi ni apa buminya? Sekolah bel buminya. Belum pakai lepas tu apa itu? Kalau aku usai nama kau tu, tentu asas tu pujilan. Menya. Scheiße, Kollege. Ai, quando mi hanno ma da cosa per me. Amata, sono ma c'è. Amata. Ai, ma te danno un certo che il corpo sta torte. La buona è un buon ora di ego alla mano. Yang mi per che si sai. Mama, almost wendo chapi awuthanda. Ngicela ukukupa Johan Sasa. Ngophethe. Ngaba vele kwenzalo. Uthanda nje umuntu wendo chapho. Hey, asipapa yezelo. Indoda nakho. Yakho. Ngekho umuntu. Yena umbani naye kwashwi. Mama yamathi kusho ukuthi mako ufena umzwa baba ufena. Unyela msifuna nje uphinde futhi. Uyileke msifuna. Akuphinde futhi. Hayi mama. Ngicela ukuthi mangela eworkshop. Uma ngabe engabuyekanga ubuzo landa imali yakho uyeke lo 200 ngisawo u200 akuzowulanda so ungakhala yebo phela kunuke uyonya waphela ingela khumuza yebutshwana wo mama ngama yamazwi njengoba ukhala indaba ukuthi ingane yakhe besubhubhisela umosi ngotshwala ngama yamazwi ukudla ubengasakuthengisa ukuthenga ukudla pha usawuqedile nje ngingade lutho ngicela ngabiyeke hayi ngizake ninikele ingane ngifuna ingane zakho zigqokotha namhlanje uzoyiletha imali umfana ufuna ukutshela uNkulunkulu le mali ufuna ukuthenga ukudla manje kaloku umenzele isobho manje uzombona ukwezitiye manje yakho le mali uNkulunkulu abe nawe mama le mali yabo uthanda umuntu wendo
shop. Ngiyabonga kakhulu imisebenzi yenzukumente noma ngingayiboni kodwa ngiyethemba ukuthi izosebenza. Futhi nasezinzile kakhulu ngalo mina ngithembele kulona phela yithi ngithembele kulona. Inkonzo yami ngikhonza kaShembe ngoba iyalandela isizulu. Ubona sifa zokithi ukuthi ngoba amasiko asemhlabathini.
i-office le ngiyangiphazamisa sokhona inkulumo ekhona la i-office le lokuhlola igazi i-office le mali yomuntu oseyitholile ukuthi upositive angithi i-office le lokumukela amaphilisi ama-ARVs uyalela ulawulalela ngiyasuka ke manje ngiyothola igazi manje ifike la ihlola igazi la uthi lo waleli office umathi upositive kusho ukuthi zonke into zamphezulu kusho ukuthi impilo yami seyisiphelile uyabona ukuthi ubulawa istress yokuqala abagciwane ebulala umuntu usabulawa ukuthi useyafa ebese khumbule sehlele bona abanye abanegciwane njengaye sebexoxa nabo sebariliza wonke lo duty owusekhana sebethe yayibulala lento mina ngina 15 years phila nani athi yambheka ukhulu phela utekile uright uyabona manje sebethiwa isikhathi esithile mhlambe no hola imali nathi amzohola imali kwathiwa zohola imali uma sinalento sengiyaya ke-office ngohola imali bengicela lapha e-office ukuveza nazi incwadi zami i-positive ngicela ukukutshela ukuthi hayi sipho kanjaka hayi uvumeli ukuthi udele imali nebarelodi yakho singemu uyabona ukwenza ukudelezi kwenzeka ukuthi ukufa makukushaya eqala unele ungaba mhlawumbe ithi 100 and something bese kuthiwa hambe uyoqala ini ama-ARVs kuyima ukuzohola ini imali kuyaziwa ukuthi ngesikhathi engizawuzokuthi ufile ukuthi fanele